welcome back to my YouTube channel. Thank you so much guys for tuning in. Well guys, I'm back again with the Mzansi Celebrity Stories, and namhlanje ke sikhuluma ngedrama kaFelix Hlophe ongumsakazi weGagasi FM nophinde ke abe uSomahlaya. Udume ngokuthi ke uthi yena ke uyinkulumo ke ezakhayo. Izolo ke guys, uFelix was trending #1 on social media emva kokuphumela obala nge-relationship yakhe nalona ke obezoba ke u-2. Ngizokhumbula guys ukuthi uke watrenda ke nje ezinyangeni ezedlule ethi ke uthatha ke umfazi wesibili ishiphelene ke manje guys, sazi ukuthi kwenzekeni basafunani, sekuphume indaba eziningi including ukuthi usisi unezingane ezimbili in different fathers, yena ngikaza sho unkosikazi wakhe. Hey, hayi shem, abafana the boys amadoda ke guys kuningi nje sekuvela ke nosisi ke ayanda ngathi naye vele bese khathele kushuthi ke nje bakhathazene. Kuthe ke emva kwalokho ke guys uFumphila the entertainment commentator waveza ukuthi ke kune reality show ezayo kuMzansi Magic ka Felix Hlophe nomndeni wakhe, kodwa ke idate ke akayishongo. So ke abantu assumed ukuthi yonke ke le drama yesithembu sakhe noma ke yokuhlukana kwakhe no Ayanda, it was a publicity stunt ukuthi phela mehla abantu athi njo kule show ezoqala befuna ukwazi ke isiqalo nesiphetho salesithembu ke abesihlongoza. Wabuye ke washintsha ke umqondo we guys. So asazi guys but ke kujwayelekile ngempela ukuthi makuzoba khona ishow ezayo kube khona idrama esingakwazi ukuthi ngempela lo sisizongena esithenjini vele beku relationship noma bevele kwakhiwa le reality show ezayo, we don't know. But ke guys uTracy cha indoda ke isaye yakhe namanje ke yedwa ke u-2 hayi ngathi akuhamba ngakahle. That brings us to the end of this video. Do leave your comment below and share your opinion. Bye.